Uzohlanganisa uMcineka noNgizwe umfokamchunu. Ngubingelele fungamukele umsakazeni wakho ogxila kakhulu endabeni zamaskandi ukwesimanzonzo. Bukele emakhake isikhathi Maskand ngitholele indaba zokuthi kuzohlanganisa uNgizwe umfokamchunu nobhuti uMcineka. Kuzokhumbula ngempela ukuthi ezinsukwini ezimbala kwaba khona inkulumo mpikiswano phakathi kwalabo bobabili, abanye begxeka yena uMcineka kanti futhi uphinde waphumela obala yena uNgizwe umfokamchunu egxeka yena uMcineka. Ushilo ngempela uNgizwe ukuthi lento yenziwa uMcineka ukuthi ezohlonipha uTshatha kuyipucuzeko eyinto engamele ngempela yenze. Ushilo ngempela ukuthi naye wazabalaza impela ezabalezela Maskand kodwa akumphathi kahle uma sekuzohlonishwa uTshatha, futhi uTshatha umngane kaMcineka wasethi le umcimbi lo osebenza umcimbi wabo bagcobana bodwa. Kuthe emva kwalokho ke uTshatha umfokangobo usephumela obala kwathi lento le yena akayithanda ukuthi lokhu khulunywa kanje, wasethi uzocela ukuthi engabe sahlonishwa kulo mcimbi iMaskand World Cup ipucuze. Abantu abaningi ngempela ke bathiwa ngempela ngalezi ndaba ngokuthi uTshatha ngempela ephumela obala ukuthi yena akasafuni ukuthi ehlonishwe ngoba ngathi kunenkulumo mpikiswana. Abahleli beMaskand Friday uGay umfowangcobo kanye ehambisana noGezani umfowandludla bathatha ithuba abashempela ukuthi njengoba bazi ukuthi njalo lehlanhla lekulanda abaculi bamaskand uthe kodwa kulolu hlelo uzothi kwehluka kancane ngoba amaminthi ambalwa aseqaleni kuzolanda yena uNgizwe umfokamchunu noXolani umfokamcineka bezochaza bobabili ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Mbukele emakhake izona indaba engithe ngaphathela zona ake hlangana lapha e-comment section siza ukuthi wena ubona kanjani lolu daba ukuthi uzohlanganisa laba bobabili uMcineka kanye noNgizwe umfokamchunu. Mbukele emakhake izona indaba engithe ngaphathela zona ake hlangane futhi ngokuzayo. Siyabonga. Koro